Zita ta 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 ta. Zita ta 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 ta. Yena la, yena la. Akunizwa bafowethu. Zita, ake sisho sonke. Woo! Welelele. Wena. Hayi, nisho kancane. Sithi zita ta ta, zita ta ta, zita. Weyelele. Wena la, wena la. Sithi nawu ngathatha. Umetho wakho yena la. Awubiye. Sithi nawu ngathatha. Umetho wakho yena la. Awubiye. Wena. Sithi nawu ngathatha umthengi. Umahala. Awumahala. Wena. Sithi zita tata, zita tata, zita tata. Weyelele. Wena la, wena la. Ake sisho sonke bafethu. Sithi zita tata, zita tata, zita tata. Weyelele. Wena la, wena la. Nawu ngathatha umthengi. Umetho wakho yena la. Awubiye. Lungile, lungile. Mana ke khetha, mana khetha. Le ngoma ifuna ukuthi bafowethu engathi ungame endaweni ephakeme ngimemezele ukuthi nangu uJesu emahala, okholwayo nongakholwa, onemali nongenayo, ofundile nongafundanga, akungabi bikho umuntu ofayo uJesu angamthathanga. Manje ngifuna ukuzwa ukuthi nikhona yini. Angithi niyayazi le ngoma. Mana khetha, cima lapho, cima, ngifuna ukuhlabelela lapha. Sizosho nje kancane, sithi nawu ngamthatha. Awu, naze nabaningi, kodwa akubiyele. Awu, okokugcina sithi nawu ngamthatha umahala, umahala yena la. Singasho sonke, nkosi yami, sithi nawu ngamthatha umthengi umahala, wekumahala yena la, yena, nkosi yami. Sithi nawu ngamthatha umthengi umenza wakho yena la, akubiyele. Cima lapho, cima lapho. Nikhona ngithi? Awunikhona bafowethu? Ngoba ke ngisendaweni yasemzimkhulu, anginazi ukuthi ninyakaza kanjani maninyakaza la. Kodwa ke mina, ngoba angiyena umuntu othanda ukunyakaza, ngizocela ninginyakazele. Iphaza lapho khehla, ikhona into ongayenza lapho. Singanyakaza sona ngithi. Singanyakaza ngithi. Awu, bakhona abantu abanganyakaza kodwa. Awunyakaza. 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 Welele. Welele. Nyakaza, nyakaza, nyakaza. Awunyakaza. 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 Wela. Njengamanje awukuthi isandla sakho angithi siyanethwa sonke manje. Cima lapho, cima, cima, cima. Ake uthi isandla sakho. Njengoba unyaka uqalile, fanele ube nento ethi akungafi muntu ekhaya. Sikhale kakhulu ngonyaka odlula kithi, kodwa sase sahlabelela ingoma ethi kupholisa kithi, sathi phola ngaphakathi usuphole nangakuphi. Hayi, anginizwa. Phola ngaphakathi usuphole nangakuphi, noma kubuhlungu, Nkosi yami, inhliziyo yami yaqaqamba. Singahlabelela sonke, ngiphi isibindi, Baba.